Bamba isihlalo la ngaphakathi mfana wami. Hawu. Ibhunga elihle kanje liyakhala madoda. Hayi angiyifuni leyo nto. Kafu ukhalelani mfana? Hawu, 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 hawu. Sengizobheka umngane wami umakhuzwayo. Fica nangu umfana ekhaya la. Hayi hayi hayi. Awu bonke. Awu khehla. Uyaphila my son. Ah, kuyaphileka baba mfundisi, kuyaphileka baba. Ngikhona khona khona mfana wami. Awu. Ibhungu elihle kangaka madoda. Ngilifica liyakhala. Khuluma nami khehla. Ngabe umfana wami udliwa yini? Eyi baba mfundisi. Ya mfana wami. Baba nginey'nkinga baba. Khuluma nami. Baba mfundisi, Bekungumuntu kade esebenza baba. Awu Nkosi yami. Awu. Baba ngithe uma ngisebenza kumfundisi. Kahle kahle bamfundisi into zami zimi kanje. Ngifike baba izinto zami kahle empilweni baba. Eyi. Kodwa baba, eyi ekuhambeni kwesikhathi izinto zami mase ziba mnyama baba. Eyi. Eyi. Kube ngathi kuvele kube mnyama kakhulu mfana wami. Baba. Eyi. Anginakudla ngisho endlini. Oh uNkulunkulu kenelela baba. Awu, awu. Kanti edliwa ulutho khehla endlini. Hey, baba ngikhuluma nje baba kwaye ngubo baba. Yile kade ngigqoke ngaphezulu. Awu, Naleli Nkosi. bhulukwe baba esenginawo okunye kunye akusekudabukile baba. Ah, mfana wami. Ubani igama khehla lami? Ibhungu madoda, ibhungu elihle kangaka. Umsizi Majola baba, umsizi Ah, Majola. Msizi mfana wami. Msizi nami ngiyahamba la msizi. Ngizobheka umngani wami la. Ngamgcine nezindlu kuhlala abantu eqashisile yabona. Ngizombheka phela ngizomqalaza ngoba naye ngamgcine khona la ekhaya. Sengithela kulesimo sakho mfana wami. Akasahlali baba la umakhuzwayo. Eyi. Uhlala le konani. Ubeka la ngokugada nje imali yakhe. Ngokuzolanda nje imali mfana wami. Yebo baba. Hayi khehla sivala amehlo khehla. Yabo. Oh uNkulunkulu wami. Baba ngiyacela baba sonini nanini. Ngiyakhuleka baba. Nangu umfana wakho umsizi Nkosi. Msizi izinto azimhambeli kahle. Nasemsebenzini Nkosi yami. Uthi toho selimphelele. Unyama yezulu ngenelela-ke kuye esimweni abhekene naso Nkosi. Oh Nkosi yami. Oh nangu umfana wakho Nkosi. Nangalesikhathi sicela kuwe ngonyama uzumkhumbule. Manje naphakade kuze kube phakade. Amen. Amen. Amen mfana wami. Hayi mfana wami msizi. Uyabona khehla empilweni. Nasempilweni ke mfana wami kunjalo. Izinto ziyahamba kahle zibuye futhi zingahambi kahle. Uyayibona leyo nto. Amen. Amen. Ya mfana wami ngifuna ukukushiya namazwi ukuthi mfana wami uyabona namhlanje njengoba msizi mfana wami Kungathi izinto nasemsebenzini nasendlini nje ukukhala ngokudla kuhambi kahle. Umdali uyabona phela ungalilahli ithemba. Kusasa liyobe libalele nakuwe. Ngisithula isibusiso sami kuwe mfana wami ngathi konke kungahamba kahle mfana wami. Ngiyabonga mfundisi, ngiyabonga. Ungumfundisi, umfundisi ubani baba? Hayi mina nguzondi. Uma wala ekhaya uMakhuzwa umngane wami omdala sasikhula naye. Manje njengoba ngibuyile nje nami la endaweni bengithi ake ngizomqalaza nkosi yami. Amen, amen. Uzondo. Amen baba mfundisi. Amen. Khehla lami. Yebo. Kulungile ke mfana wami. eh? Yebo. Nkosi ibusise khehla. Amen, amen. Konke okufisayo sekulungile. Amen baba. Haleluya mfana wami. Amen baba.